nami ngiyiveza. I'm all right, how are you? I am a bad guest. I am a broken glass. Morning. Good morning, good morning. How are you? Good, thank you. Still gonna look for the key. I'm not sure where it is. Oh, good God. Hi, Bob. Morning. Eh? Anhle kakhulu. Ah, I'll put it up. I'll put it up. Thank you. This is beautiful. Hey, but what do I do ngalana nje? What do ngalana nje lwandle? Oh, siqhamuka lapha ezansi. Morning, morning. Morning, Yebo, morning, njani? Saphila njani? Wena? Sawona ma? Yebo, njani? Saphila njani? Awu siyaphila, hey. Ngazalwa kule bandla uJohn Wasi khona original Methodist kodwa ngenxa kaJohn Wasi I'm part and parcel of the Anglican Church. Thank you very much for that. Mina ngiphethe iBhayibheli. I laughed as well. Ngiphethe iBhayibheli. Umfundisi uNtshangase, thank you baba. Umfundisi wami ohloniphekile. Siyakubanga nama-Anglican Church members. Njengoba kwenzeka kwathatheka uJohn Wasi waqala ibandla lasebese lisuke endlini. Sizokuthatha nathi wesini. Sizoniyeka nje uzothi mayipenshina abe ngumphumuli kuyintokozo enkulu kakhulu ukuthi sibe ingcenye empeleni. Mfundisi ngomsa wakho bekungafanele bekhona ipresentation engiyenzayo, befanele ngifike ngizolalela ngizondle. Ngifike ngihambe ngalo isikole kodwa engakutholi ukudla. Ngazifumana izinto eboxini. Yeah, different things eboxini. Ngibona nento zesimakela noma ayi kuyashisa eboxini. Eboxini kukhona ne-nitrous. So, angilibonge kwi-vision kamfundisi. Ngibe ne-visionary minister engicabangelayo. Le ndaba yama-couples thina sigcinana nabo
Ukumzobo. Sisi. Ngakugcina imali yami uphi lo sisi? Ulelo. Yes. Lalela lo mhlobo. So, umsebenzi wethu ubelula. Lezi zinto emani zenza lezi umsebenzi wethu ubelula. Yes, because lezi zinto azijwayelekanga. Wehle sisibuye nangasenyaweni. So umfundisi bebe isihloko esithi keeping love alive. Ebeke negama elikhulu. Khona igama libekile infedility. Lakhulu ka. And ngase ngenza umbuzo othi what is it that lost in your marriage? And iyangixaka le chapter bothi noyifunde kanti usifundele. Ine disturbance ekhona. Iyacriprisha. There is no mother here. No. Uphi umama? Le ndoda yabazalaphi lapha kufana. Ulahlekile. Uvela ubaba ekhulise lezingane zombili. Now ziyamdisappointa manje. Lo uyamdisappointa ukuthi hayi nginikeze ngokwami ngihambe ngizinto zami manje. And lo baba akagwish. Uya ku estate yakhe uyabala unikeza izinto zakhe. Uyahamba ithi iBhayibheli wayezuleli kude. Yala sizweli kude. Umuntu uyayezuleli kude uhleli phambi kwakhe. Hey, nibhekene nithi niyathandana. Hey, imambane seyisezuleli kude. Imambana le iyahamba iyezuleli kude. Niku bedroom nobabili lezo. Kwesisikhathi nenza lenkonzo esekamele. Mamba licabange ezweleli kude. Nkosi yami. Ibhizi nje la kuwe wena nje isithombe. Indaba yona isezweleli kude. Endezweleli kude. Kunalaba bantu abenza izinto zicheating. Uzomuzwa lo mfowabo. Uzoyibeka nje ekhaya sofika la. Now unikeza uhamba. Uthiwa wayichitha into zakhe ngokubonakala. Yabona umuntu uma enemali. You know, uthi efika nje ngoba ehlalele ebareni athi clean the table. Afake zonke inhlobo ongazibuza. Abaphakamise abebenza baphakamisa abantu. All right. You know, siphakamise manje lezi ezithi ezingenamali. Waxisha ingcolisa. Nakusasa uzophinda zocleaner le ingcolisa. Now wazenza lezi zinto zakhe and phakathi kwalezi zinto ebezenza i-cheating ayisalayo. Nebona i-cheating ikhona uma imali ikhona. And uthando lungane mali kodwa lungabi uthando. I-marriage yenu ngaba nemali usola ekhaya gushela imoto oyithatha umzethi umuntu hey senzothatha le moto engasemva ngoba zingivimbile imoto zala ekhaya. Kodwa ayisho lutho. Range Rover ayisho lutho. Kodwa push me first. Ushutho uma endlini unothando.
Mina ngisho uthando. Niyalwazi ukuthi uthando bazalwane. Wako wathandwa kodwa. Noma wako wathandwa. Ngake ngaba semathandweni. Ngisemathandweni ngangihlezi etafuleni nobaba. Undambama sizodlisana. Wathi mfana wadla washesha kangaka. Yini? Hayi baba ngihawu. Ngiqale qala kodwa manje uyaqeda. Semathandweni. All right. Emathandweni ayikho izimvu ukuthi uyona. Ngamnqamula ngenyawo ebusuku. Ngiya kumuntu wami enayo. No check. Ngadlula endaweni lapho kuthiwa ngidlula khona ebusuku. Kodwa ngadlula because uthando uthi uyadlula. Yes, uyadlula la. Noma uyathanda noma awuthandi. Emathandweni. Uthi wena Fakude lo wayengasuka ekwavuma. Fa Zulu. Nasemozambique. Umhlaba yanima. Aye phezu komfula umsimkhulu. Exobo. Mancaba. Awufuna ngasisi. Lwangenza ngayisimanga. Ngagibela isitimela. Khona isitimela sakithi ngapha eMkuze kwakuthiwa i-10:10. Sasisuka eGolelo. Ngasigibela ngo-5 ngayisolo ntambama. Safika eThekwini ngo-5. Ofuna ngithathe esinye esiye eParkreni. Ngifike eParkreni kune-pullment eyexobo. Ngifike eXobo kunebhasi likaSihlangu eliye emakhaya. Ngihambe almost 2 days. Ngifuna lo ntombazana. Yes, what is samathandweni? You know. Lo mfana usemathandweni. Akuvuma ahlale ekhaya. Uyazi ukuthi uthando all wrong. Uyakukhipha nasekhaya. Lokukhipha lumnandi kodwa basefikile ekonakaleni. Uthe sekusile kuye ngoba kufuna kuhambe noma udukile kodwa kuse ukuthi i-wrong lo mshado. Noma ungafuni ukutshelwa unkosikazi noma ungafuni ukutshelwa umyeni wakho kodwa mase uwedwa zitshele wena cha khona unkosikazi angivumanga ukuthi ngirong kodwa ngirong. Yathi insizwa ngirong ngakho ngizosuka ngikubaba ngithi kuye bangonile phambi kwakho nakulisuka akusafani uthola indodana yakho uzibhengwe tanzi thanda amaXhosa akho uzibhengwe tanzi uzicheck uzihlole uzivivile wasuka ngempela waya kuye endisimanga sale ndoda ayinankosikazi ngempela ivuka njalo ekuseni ihlale lapha phandle everandi ibuka indodana yakhe yashona ngapha buke nje indodana yakhe yashona ngakuphi kuthe ngelinye ilanga wayibona iqhamuka into yakho mayiqhamuka ayihambisi kwenye into ongayazi ihambisa kwento yakho yazi uthi ke lo mntwana uyise the love of the father uyise wayibona wagijima. I just think that lo baba wayesekhulile wasekuyipension njengami uhlele emnyango wakhe uthi umntana washona uyagijima eseyibonile uyagijima esefike kuyo wafike wayanga nayibona lento emshadweni enye yezinto esilimaze umshado nanangana nje nina nokwabili nagcina nakhuluma nabantu abakholwa la endlini bakhona nabacabanga ukuthi mase bekhetha uJesu
This is taboo. This is a taboo. Sehlula laba bamhlophe. Ngiyabona bedrobheni. Lithi robot ngiyavala. Ibe ngathi basizile. Bayabamba kuyoba ungaphansi kokuphezulu. Iyoze livule. Thina olwethu uthando as black people. Siwi-hidden love nje. Olulinda kuze libe mnyama. Nase kumnyama ke, hayi yakhuthaza. Simanga lesi. Uthomnye ngixoxela uthi wavela lo mliso wakhuthaza uthi ngathi wenza ngeke yenze nini bebade abantu ungeyenzeni kuba umuntu because lento ibizonabisha ikhulise lo mshado wethu abantu abamnyama bayisaba iqoqela nami ngomunye wabo mhlawumbe mashezi utheza ngibe ngumgeje abantu bathi kanjani angazi amadoda kanjani awakudla ukudla kumnyama afuna ukubona kodwa ukudla kwasemshadweni esinye lo mfana omdala la ekhaya wenza zonke izinto uyadla wenza konke ubuye endle emasimini uthola umsindo la endlini kuyasinwa kuyadliwa uthi owena umsindo what is happening here kwenzekani bathi hawu ubuye umfowenu ubelahlekile usetholakele ubaba la ekhaya uthi come let us celebrate asizobonga wahlaba elikhomprayisiweyo kuyadliwa yo yathuthela emambani nize nazi bashadi nabashadikazi ukuthi umshado unezitha zawo kuhle la ekhaya ubuyile lo mfana kuyajatshulwa kodwa umfowabo uthi baba ngihleli nawe isikhathi eside kangaka awuzami ukwenza ngisho izinyane lembuzi umhlabele nje ukhona ukuthi indodana yakho nakaka amagama uthe kwakubuya le ndodana yakho ibihamba nesifebe le ngane lebona konhlake igama elikhulu kangaka entandana oqala athi indodana yakho angasho ukuthi umfowethu siyobrother kodwa yena uthi le ndodana yakho ebihamba idla ifana ifele wayihlalisa elikhomprayisiweyo mina akwazi umenzele lutho ngikukhonzile isikhathi eside kangaka akhona amadodana amadala emshadweni inside here ndodana endala hey ndodana endala emshadweni kuyaxolelwana emshadweni kuyaxoxwa akekho umuntu ongenaphutha emshadweni ayikho ingelosi emshadweni njengoba ngikhuluma nje ngomshado angiyona ingelosi kowami umshado I've got my own mistakes akhona izimo eke ngibona uba lapha ilahlile ngenhlanhla cha bandla angaze ngilahle itholakala emzimini for 36 years today as I'm sitting here mangibale yomshado ngangibale ukuthi kokujola kuyawenzeka futhi angikaze ngitholakale amehlo segwajazi ngoba indoda ephuma emzini wayo yakwajazi fike seyinolanga kuze zingakhulunywa
awulula olungakusethatha bona nje iplate iphansi so ungaze kusuka inkulumo ngeplate nje ishiye phansi uyisusa ngeplate nje uvala esikhulu isikhala sethu noma kanjalo wena baba washa kwacema kwasho awu angahlali naphansi sihlangano nendaba eminyango uhambe nini utheni la kuwe usubuyele kusibanibani bayazi ke laba basho ukuthi usibanibani ivele indoda ingene ngomnyango wasesithi ndo iphume ngale ngasegaraji ithatha isikhiya ithi kungcono ukuyohlala kude kunokuhlala nale nkosikazi ethethayo kodwa yinhle into yokhuluma yeke nje umbingelele kahle kube kuhle kodwa mase nobabili kukhona iroom ekhaya engibiza kuthiwa kusephela ndaba yazi ngapha phela ndaba phela ndaba is your bedroom when you sit down with your better half you cough it out nicely. Like, uyazi ukuthi mawuzoyibeka lento yokuthi uyazi baba kasibani angive ukuthanda. Umtshela into ezihle. Uyazi into engingayifuni kuwe nazi. Bek. Otherwise, when we are a very good husband, we are a very good wife, but the problem yakho 1 or 2 or 3. Ngesikhathi ukuthi awuvumuhle ngalezi zinto. Now uyasondela. Asilalele simhehe bese uthi zonke lezi zinto ezihle zicinywa yilo ungazama ucorrecte lo ungakwazi mhlawumbe singagcina sesithe come let us rejoice. Wow. Let's come for the celebration. Celebrate umshado wethu. Ushada kuphela mfowethu. Ukushada soze kwaphela uhlala kunjalo. Now, I want just to give ilo emshadweni uqobo. Asikhulume, akukhulunywa. Kuthulwe nje. Noma sewufuna ukubuza amanzi. Upresident wecountry bemukela ilanguage ka12. Asika bi advance kuyona sazoyenza. Kodwa kukhona abantu emshadweni kade baqala ukuba ukukhulumisa language because ikhona into yonakele emshadweni sivuselela kanjani communication enye ingozi communication ukuthi uthi ucommunicate nomuntu ungalizwa ungamunderstand uthathe ngenye indlela singaxabana kushumuza ngenxa ukuthi wena you don't understand communication the consideration enye yama ingredients ukuthi asiconsider nami ngikunika ithuba ngiulalele khona abantu abangafuni ukulalelwa abakhuluma bakhulume uzufike ukuthola vuka ngisakhuluma vuka ngisukuyilalisa. So please, the consideration is so important emshadweni ukuthi nje Nkosi yami ngikhathele ngomama ngibuye emsebenzini yazi omama bakhuphe bomama sorry emsebenzini athi usebenza mhlawumbe imnjane yakho ihlasa iminyathela ngenyanga emsebenzini uyabuya la ekhaya ikhona nansenye manager yala ekhaya uzofika uyapheka ugeze ingane wenza homework yeingane imambala ibhala u4 ishintsha amaphepha athi ifundila sizothatha elinye ethatha isolezwe ibuka iTV ibhola intoni lo mntana umuntu niyambona yini ukuthi usebenze 8 hours emsebenzini uzoqhubeka ngaphezulu kwa 8 hours akulekelelwana akusizwana manje wathi amadoda amayindoda ipheka ibe seyehlelwa izinga lokwendoda
ubana wathi uma indoda ihlamba isitsha iba seyiba yisiyoyoyo ingabi indoda yabona ke thina ke esihamba ezinye iy'ndawo kuke kuthiwe nje njengoba sinale retreat, please uma soqedile ukudla kusho ngamamhlophe, uma soqedile ukudla umuntu ahamba uwashe isitsha sakhe usiwashe la kodwa kwakho ehluleka usiwashe ingozi ngendlela emangalisayo. Emshadweni you strengthen uthi tight ama-strengths nilekelelane ikhuthazane. Ngithandile le nto mngani wami ukuthi wafika ushoda lapha the education kodwa ngenxa yomshado wafunda waze wafika kwa-masters futhi uyakwi-doctorate ngoba uhleli nendoda engakubuki njengenkosikazi ezima seyifundile bese kushiya noma bese because bakwazi ukuthi uma ufundisa into esifazane usuke ukhanda into ezochitha ichitha yoqobo. So ifanele ngaso sonke isikhathi nilekelelane nibambisane. I remember the experience yami ngihlezi nomngani edeskini, yena angasakwazi ukungena edeskini ekhulelwe imalibongo eyobhala i-matric nami ngibhala i-matric na sisibadala. Thina sasithi uzoya omunye esikoleni lo ongayangilekelela lo financially and otherwise, uma soqedile ukuyenza leyo course yakho ayipasa ungena omunye uyenza lo ngamagama la ekhaya sifunde sonke. Mangabe bikho yedwa uthi njena lokwafunda nje swazi waba udokotela omunye akakwazi ukufunda, ingozi ongazama uyibona. Ezinye zezinto ezingawugcina umshado uma sicabangelana kanjalo. Appreciation enye ama-ingredients. Is it number 3? No, number 3 is strengthening. Yeah, number 3 is strengthening. Number 4 appreciation. Uyazi ayiphinde ufuna ukuthi wazi wazi waqoka well smart mama awumhle kangaka ayibeka bengicaba ukuthi uzohamba wedwa sengiyakujoyina manje ngoba umuntu wabuhlula yini namhlanje wakhoka kanje. So i-appreciation is so important. Iyamenza umuntu azizwe egcwele, atshelwe nje ukuthi wenze kahle ngoba namhlanje ngenzanga kahle uyo-understanda. Umuntu ongatshelwa ukuthi wenze kahle uyahlupheka kakhulu ngoba yena nje wazi ukuthi umubi wenzeka lapha phambili kubantwana bami. Uma sekuthiwa abantwana sesiphekela abantwana mase bakhulile uthuka nje kwenzeka umem lo athi namhlanje ufuna ukuba umshayeleni yabona isoko lesiyonke. Abantwana bami ngokuya nje umuntu babuthethayo uyathi mayipheke kabi uvele ngimphoxe nje bekhona nabanye ingane zabo ukuthi hey hayi mntanami uhlulekile ukupheka, indlela opheka ngayo angiyazi ukuthi emzini umuntu ukwenze njani. Kubi lokudla ngizodla njengomuntu oshuka diabetic ngenzela nje ukuthi nginawo athi unkosikazi awuvuli uphoxe ingane kodwa nje ziyokwazi ukupheka. Cha, abafunde ukuhlanganisa anyanisi umntwana apheke noma ngumakoti nje kulo mshado wakhe uyadlula la ekishini lapha kodwa ufaka ukanyanisi ebhodweni awulungi something wrong. Enye yezinto leyo eyenza ukuthi sikwazi u-appreciate sithi sikwazi kwabo bobaba kufanele ukuthi mama uzopheka namhlanje uzopheka asambe uzopheka nini ufuna uyopheka e-restaurant ekupheke uthi khetha into oyithandayo upheke wena ufaka imbiba ngaleyo ndawo lo mshado akushintshwane kube nerosta. Sila ekhaya sise-restaurant, sila ekhaya sise-hotel, sila nje kanjalo so that lo umntwana wabantu naye
athole ithuba lokuphumula. Flexibility. To give and take. Flexibility to give and take. Uthi uyagana ukhotho nje lwendoda. Ukhotho nje into engafiki. Into engekho flexible. Uyazi into engekho flexible? Umkhabe yazi imvubu yazi mkhabe. Imvubu uma iyaphuma emanzini ixosha. Iyehluleka because ayikho flexible. Uyimvubu nje lengane yakhe. Noma ngithoke siyokwenza into ethile phela ethi mangala lethi bangathini bona bakithi. Zingathini inyanya. Inyanya zokwenza kusothandweni la obathandana laba abaqhubeke abe flexible ukwenza izinto ake ngithathe eyami into thina nonkosikazi wami siqeda kushada siyanga kwi-honeymoon. Painful. Yes, asingenamali. Kodwa kokukhona nje omunye ukwaliqhotho. Amazi uzoba kokukhona ukwaliqhotho. Unkosikazi uyena owaqala ukuthi no, webaba, esafuna sike siphume. Sinje siphume siye kulisort siyohlala khona. Uma befika bakithi la bazothi ngilele. Ngaxolisa nonkosikazi wami ngathi amhlophe. Saze saqala ukuphuma after 18 years sashada. Wafika nje kithi kwaba ibhodo kwaba ilokho kwaba kuya esikoleni kwaba ilokho kwaba ilokho. Hayi siphuma nje. Mhlasa siphuma. Saphuma sesiya kwenye indawo. Kwaphuma ama-projects. Sanxoxa, sokuzinto ethile. Into ebesingazixoxi la ekhaya. Sakwazi ukuthi sibe nevision. Kodwa 18 years ayingawuxolisela namanje from there, hayi sagila imkhuba. Singabantu nje abahlala sithe enganeni sisahamba. Siyohlala sobabili. Yazi mina umkami ngithanda kakhulu uma sobabili si-out of figure. Ngoba uthi uhlela kufile lokomzukulu enzi. Sekula phakathi kwethu. Kanti masisobabili we think alike. Sisakha into yethu sikhulisa ingane zethu. Ne-adjustment. Uza-adjust emshadweni. Ingredient enhle leyo. Uza-adjust nje ungabi yilo mama othi hawu yazi ngibone umama wakwamkhize ithupisa ayigqokile. Ayi ubone nje ukuthi akatsheli ukuthi uyayincoma uthi nami ngithemele. Zi-adjust. Inhle le yathupisa. Kodwa thina amandla ethu akakafiki basingayithenga. Ayimoto igijima ubani chabo njengoba ngisagibela uToyota nje kuhamba kuhambe ungene nakwile ndlovu. Please adjust yourself. Zibheke i-background yakho. Musa ukuphila sengazathi awukho la ey'nkingeni nezo zakho. Okugqibela kwesikhombisa patience. Bekezele zizimbi izinto. Bekezele zizinhle izinto. Bekezele mhlawumbe okunye kwanisiza ke ukufunda kwabaseEfeso chapter 5 25 28 no 33. Uyayeka mawubhala amavesi ayowasiza. Ithintwe le vesi kakhulu izolo. Madoda athandana umngeni. Ungathi kubuyo inkosi. Bese kuthiwa amakhosikazi wona awathobele amadoda abo. Uyazi uma uyifunda lento kaNkosazana Paul ijulile. Wonke umuntu une-function yakhe la kulo mshado. Akekho umuntu osebenza kulo mshado ongenzi lutho. Wonke umuntu unomsebenzi wakhe awenzayo. Kodwa ngiyawusaba lo wamadoda. Thandana umngeni
sengathi mizimba yenu. Ephesians chapter 5, 25, 28, and 33. No, Ephesians 5, 23. We have 33. He said, Ephesians 1. Chapter 5, verse 25 to 33. No. Leopard 25, verse 28 to 33. Yes, No. 5, 23. Yes, 25. Ephesians 5, Verse 25, 23 to 28. 23 to 28. I guess one. Okay, see. No, Ephesians Colossians 5, verse 23 to 28. No, Colossians 3, verse 9 to 18. Ayela, Colossians 3. Colossians 23, verse 9 to 18. No, 3. Yeah. Tolerance. Okay? Tolerance. Noma ngabe ukuziphi inkinga ezibakhona azikwazi ukungabi khona. But kufanele kube khona lesibili nje sibekeze noma ngabe kuthiwa sizama uxazulula iconflict phezulu, but there must be tolerance. Singayixazulula inkinga ngokulwa ayikwazi uxazululeka kanjalo. Khona ufanele ehlele ngezantsi ukuze ikwazi inkinga uxazululeka. Trust. I-trust inika. Ngeke mina ngikwethembe wena ubungangithembile bese sizohambisana. Fanele sithembane sobabili. Noma ngabe ngiphumile la emnyango, awungabi nayo into yokuthi useyaphiki. Kusho ukuthi sebethintene nalomuntu wakhe sebeyobona lekhoneni. Yabo nje ube naleyo nto ukuthi ke uthe uye edrobheni owakasabuyi kusho ukuthi kube nama assumptions njalo kube nezinto ezinabo yabo ngoba i-trust ayikho. Fanele i-trust nje ibe khona uma kukhona la kukhona ukucabanga hlala phansi phela nibuye nihlale phansi kuxoxe ukuthi drobheni manje ilanga lonke kuzovana izitolo ubuyile yabo kusuke sekukanjani uzochaza kumuntu ukuthi angibuye ngadlula kubangani bami behamba ngakwenza ikhanda noma insipho kanjalo. Join the discipline in the kids. Akangabi umzali ozofuna ukuba muhle einganeni. Athandwe yena zingane. Kube khona lo ozoba ibhubesi einganeni. Ukuthi njalo uma kwenzeke into liyezi ibhubesi. Wena umuhle nje wena. Umuhle nje wena awuthethi wena einganeni. Awudiscipline wena einganeni awusho lutho. Liyezi ibhubesi lizofika libhonga umlilo la. So leyo nto iyayenza leyo nto einganeni ukuthi zigcine sezichoose ukuthi zilala ngakuphi. Zichoose ingane manje ngoba ziyazi ukuthi bayaqhamuka noma sezifuna into sezicela into zizogijima ngapha ngoba ibhube siphela lizobhodla umlilo. Zingasezi ukuzocela ngapha seziloko zicele ngancane njalo. So bese seyicreate ilokozane ekhaya. The financial management. Ngisho ngabe kuthiwa ke akuseyona lento yaqala yokuthi ikholwa ngama envelopes ukuthi kuthiwe nansi envelope yami nansi yakho envelope okay akusaholwa kanjalo, but ukusebenza kweimali ekhaya kwabelwane wena uhlala njalo nje uhlala ubheke nokuthi wena ulungisa amathaya emoto phela nje into obhekile wena ulungisa amathaya emoto wabisa imoto kwi-service car. Into la ekhaya hayi awazi ukuthi ingane ziyakho
uyakhokhela esikoleni awazi ukuthi kunomalume okuhambisa iy'ngane cha wena nje ubhekene nemoto nje amathaya emoto kwabelwane ukuthi izinto zisebenza iy'mali asingene sonke ephaketheni asingene sonke ephaketheni ngokuvumelana singene sonke ephaketheni ngokuvumelana ngabe iphakethe izogcina selibhubhokile omunye azawongena komashonisi ngoba ezama ukuthi uzophesha la ekhaya kodwa khona inkunzi malanga khona inkunzi malanga nje yona engenathi ungaba unombani phela uma unemali usuke ukahle noma ngabe uwesifazane uma unemali uwesifazane nje uma unemali hayi ngiqonda uqinile so lona omunye-ke useyoza aboleke nabokholigi emsebenzini-ke ngoba uzama ukuzophesha izinto la ekhaya isiqingaqinga hayi he or they do not communicate benomgazi azomfundisa uba being a man funeke wenze njani lona 25 uzo-end up enza izinto ezitheni unbecoming because akanayo leya ndlela aboniswa ngayo this is what you need to do. Now ayikho leyo now i-end up yenzani leyo nto i-end up i-affecta i-communication between the couples. Their communication, and if there's no communication in between Tina, I'm going to be thinking that way, another person thinking that. But if we communicate, once a colors are communicate, there will be leadership within the household. And in leadership, I am a daughter's intro. Yes, that we agree. But where is the head seated? In a neck. And if you walking, balance with the neck. So as much as we are said to be in our as a matter, but we need to acknowledge to say our partners are the necks, because that is where the balance is. That direction that is given by the neck is communicated to the head via these communication channels that we need to actually try by all means, but we are. Then basic background again, which touch base on the communication, the visions that I might be having. If I have this vision, I decide I'm gonna get married to Mom Dowd. She has her visions. But if these visions are not communicated, what's gonna happen? I'm gonna come and say, this is my vision. She comes, this is my vision. So how do we mold this household in combining these both visions for the success of the family? Because there are two people that became one. Right. Kubese kuba khona enye ethanda uTracy Chapman uye athi poverty can be very romantic, because we're not gonna get anywhere when we are deep in poverty. So you've got nothing to spend. That discipline
when things go well. Singaqala sihlupheka sihleli soyi-2 sizihlalela in a 1-bedroom flat wherever we go, but when now it starts izinto ziqala ukuvuleleka, what's going to happen? The discipline. Sithanda ukuthini, all of a sudden, hey, khona meeting enibambe kwenza kuya ngo-12 ekuseni. Ngo-12, oh, okay. Nami ngeke beyiphatha leyo meeting, hayi space. It's the discipline that is hitting us in more or in most cases. And let discipline iqala nini? Once you start having, hence poverty can be very romantic. Ngoba sihleli kule ndawo akekho ozothi yazi I've got 50 rand to consume, ayikho. So this is like. Then kube sekuba khona where we started to say, what happens when things start going, start off ramp? There's this big name that he has been given, Infedility. We discussed it in an African way and touched based on the Christianity. To an extent, started hurting. Kukhona izinto eziye zenzeke ukuthi okay, here is a human being, both the female species or the male. The attractions, if unibona uBV fake izinto zakhe well dressed, I would say he's well dressed. Now, in an opposite sex, if I see another person well dressed, Tina, we've got these things in Amadoda City. Yeah, she's well dressed. It's natural, but the danger is how do we act on that? And we need to be careful in acting to such. I'm trying to draw her attention, and immediately I draw her attention. That's where Khefa is. Yeah. And when I'm thinking of saying, no, I must talk to the person. I must not tell that person because I don't know the reaction towards what I'm going to be saying. Because the reaction can be very dangerous. So I need not to act. The appreciation is natural by beautiful, well dressed, but there's no acting about it. We even went to where we're balancing the African beliefs. When we speak about satisfaction, it's not subjective to you or your family or mine. Yeah. But partly, broadly as leaders, Yeah. we have to solve problems. That's what we're about. Correct. But our experiences inside makes us able to zoom in and look at what we are trying to do now, because at every point in time there's a revolution. In every revolution there are opportunities that we need to actually find. Now we are finding things like this to say, how can we bring back society as it's lost? Because it is the church that has the responsibility of guiding a man. So basically what I'm saying is, as head of intelligence, is one argument I was making to say, Abafundis must be head of intelligence because it is them whereby the poor goes to church. Yeah. It is them who, when we have problems in our wedding, we go to Mfundis. So how can we make sure our point of departure on things is still church? So I then would suggest, if all these things we can do a right up foot as well, and submit it to Mfundis and actually go through it. Gangile kodwa umama. We take ngeke sidiscuss.
Yes, sis, But about I'm not pressing Yeah. issues that. Yeah, well, understand very bese sizokwemukela i-report Yeah. bese sikhuleka sendlini Isidingo sayo vele lekhaya vele yonke into iyaplanelwa makuzokwenziwa any movement or any item ezokwenzeka ukuzobhala ku-action plan lapha ukuthi njengamanje nazi isidingo ukuzenza la ekhaya sokwenza ukuthi nokuthi nokuthi le element ka-I blew it ivela la ekuthenini uma ngabe ngikube kwakhona imali kanti bengingcono ehlupheke leso spirit sepoverty I rebuke it spirit sekupara le leyo ukuthi so sithi ngoba sizo-embrace leyo poverty kanti i-wrong thina into ekumele njengamanje fanele siyilungisele ekuthenini-ke siyakuyi-report ukuthi uzulahleke nje uma usunemali ubaba angabuye ekhaya noma umama angabuye ekhaya noma beney'ndlela umama angamhloniphi ubaba ngenxa yokuthi uphethe imali indaba isukaphi lapha sikholethe lezo zinto ngoba singathi sonke siyathanda ukuba nemali njengobabhovungana into ithi ikhona imali akuthi isiyazenzeke ngendlela kube discipline ukuthi ney'ngane zethu singayi-train iy'ngane zethu ngokuthi bantu bami ngiyafuna nikhule nibe nemali nibe rich kodwa ngifuna nibe discipline ukuthi i-step nestep osithathayo masibe nojesu phakathi umoya ongcwele asenze njalo i-guidance yakho njalo uma khona izinto ozozenza kube khona i-transparency ne-majority yakho ungathi ngoba uzophethe imali yakhe manje ukuthi uhlanya manje Discipline noma usuzimali. izinto ezikanjalo zihlala We're getting there. Protocol observed. Amen. Asambeni bafowethu salisigodwa wasemakhaya because phelile sakhona okunye kusakhona Fakude lishaye wavala nama-discussions that have been made ashaye avala. I think what is left now is implementation of what we've learned. Yes. Yeah. Because it could be a waste of time ukuthi sihlale sixoxe sibuziwe kodwa futhi singenzi lutho ngathi. Sebeshilo ukuthi ngubongi wakaZulu uMama uZulu Manjangase. Yebo, khona bababiza ukhetha kodwa bezetha nganyakaza kanti usho ukhetha. Yeah, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Mhlawumbe umuntu acknowledge the planners of this. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi kube khona abantu abanomthwalo because konakele la emhlabeni. Kwaze kwawunakala even in the house of the Lord. Yeah. Konakele, I think uNkulunkulu is grieving. Ngoba what is happening emshadweni emakhaya kuma societies is not what God planned. It's not what God has planned. uNkulunkulu ngomshado wayeplane isimangaliso sento. Wayeplane a beautiful thing. You know, ingqondo yethu cannot be able ukuthi siyiqhathe into uNkulunkulu ayeplanile ngomshado. But when it is zoomed into this world, very rare we athola khona satisfaction and happiness of what he had planned. So siyambonga ke uNkulunkulu kakhulu kwabakabhongane the planners, I think, as well as ngithanda ukubonga ifamily yakaMathe. Ngithanda ukubonga ifamily yakaMathe and ngifuna ukuthi kinina bazalwane uNkulunkulu uyarekhoda zonke izinto esizenzayo in the house of the Lord. Une-record. Lezi zinto nje nize nazo lana for ukuseva nabazalwane uNkulunkulu is recording.
and he's not a man to lie. Uyonibuza ngesikhathi esifanele. Sithanda ukwamukela abahlobo bethu umfundisi lo onayo ubaba nomama uMasinga sazana nabo from 1984. I-friendship yethu yinde kakhulu nabo. It's a pity ukuthi last year bese together bazalwane and Baba Zulu was not there. Baba Zulu ayoshumayela ngaleyo langa Northern Zulu Belt. Namhlanje Baba Zulu is not with us because of ill health. Shawe stroke last year in March, kodwa uNkulunkulu uyamqinisa day by day. Sithanda ukubonga ishando la eduze kwami nowethu for all the support abasikezele nabona ukuthi niyabathanda niyabasupporta in the ministry. Ukuseva kwabo ngicabanga ukuthi it's not difficult because of the kind of people you are, and ukuba khona kwenu la kule ndawo it's because you want to improve, you want to learn, and sometimes you find ukuthi people abanama problems they don't come to such occasions. Zibe zibadla kodwa izinto. And I can say to you, Tina ekhaya kaZulu, such retreats asisizile kakhulu. We learned from other people. We learned from kwabebadala bonake. We've been married for 39 years. January this year, next year sizobe sithi 40 years. Abangani bami laba bazomithi 40 years in December. Ngangigqoka ingubo kade mamthayini bazalwane ngiyoshada. She got married in December and we got married in January. And I used her gown emshadweni. And uNkulunkulu has kept us bazalwane throughout, all the way through. We've seen the hand of the Lord. Ehamba nathi uNkulunkulu engasiyeleli. Manje bekumnandi kule ndawo from yesterday siyahle kakumnandi. Mfundisi awu baba Fakude hayi isigangi sikamfundisi. What I'm coming up with bazalwane, it's something that you might have heard, some of us might have experienced, some of us have seen it happening around. Indaba ye-infidelity, indaba enzima ekhona, unfortunately has birthed deaths. Yes. Most unfortunately. Physical death, spiritual death, emotional death. It's a very serious and very bad thing ekhona eyenzakele, and that's why it does not come from the Lord. I think umshado is the only institution eyakhiwa based on covenants. Not just ordinary contracts or agreement, but it's a covenant. I think mawumile laphaya e-altar nomfundisi about 30 minutes ufuna ushuthi for better for worse. Uthi in sickness and in health, uthi rich or poor, hayi ngiyobadela bonke. I remember on 21 January 1984, I was weeping when I was saying these words. Because for me, they were not easy. For me, it was not just like ukufunga. Ngangizimagina ngithi uNkulunkulu, please Lord help me ukuthi ngibe able to do these things. Njengoba ngizisho ngomlomo ngibe able ukuthi ngiziphile mase ngimlomo. Sekwenzakele konke lokho kwafunga. When the journey starts, things start to happen. Bese ziyaqala ziyenzeka. Le infidelity angazi ukuthi kodwa ke phela kuhle sikhulume ngayo ngoba ikhona i-reality. Into ekhona eyenzakalayo. Umfundisi useqedile nangayo. Uthenge isiZulu isho ukuthini bafethu? Awu Nkosi yami. Shani uzwe kahle.
ungethembeki. Nethembe. It's a violation of prior agreements as to establish as partners regarding even our sexual exclusivity, you know. And there are types of infidelity. One, there is physical infidelity, where sexual connection outside the relationship or outside the marriage is taking place. That is a connection, you know, sexual connection. When you have sexual intercourse with somebody, there is a connection in their life. It's not only physical, there is also emotional involvement that activity. And one of the types of infidelity is emotional infidelity. Remember, you're not in contact with a person physically, but emotionally. Ulele la nomyeni wakho noma nonkosikazi wakho. And also before this is whenever I say, in mind, let's put it ukuthi infidelity yenziwa yibona wonke umuntu, whether you're a female or a male, konakele nje yonke indawo. Ulele nomuntu ngo-1 ekuseni, but is emotionally not there. Is outside. Ubomunye umhlaba, indodana yolahleko baba. Akekho la nawe. Physically is with you, but emotionally is not with you. And there is also what is called cyber infidelity. With social media, social media has made it easier for people to engage on my chats, on my messages, pornography. You know, sometimes back, unfortunately, labangani bethu sebashona bobabili. Umama usixoxela ukuthi uma elele nomyeni wakhe ekhaya usuku, umyeni uzophatha imagazine eneyithombe zabantu abanqunu. Yena uzozwa i-movement yobhede, ulala nalezi ithombe lezi. Ekhona unkosikazi wakhe la, but ulala neyithombe azibuke onke ama-variations akhona enze embhedeni unkosikazi ekhona. So those are things ezenzakalayo ezikhona. And there's also object infidelity. Kunabantu abahlala emsebenzini from 6 o'clock in the morning koshaya 11 yafika ekhaya ukhathele yalala. So we procedure nje ukhonze ngomsebenzi wakhe. Kwesinye isikhathi uyasebenza awunanga amakholo akhethe. Mfundisi Masini, nanga amakholwa baba awusanaso isikhathi lapha ekhaya, makholwa right through kunenkinga kuphi. Umyeni wami wayesebenza kakhulu mutual before abe umfundisi. Uyosebenza umyeni wami abe nama-appointments nabantu uyobuye kusuku. Kwesinye isikhathi ashesha abuye, awenze njani? Ngithe ngithi ngine-appointment nomuntu, ngiyamfika unqunu. Wazi kahle ukuthi une-appointment lo baba. Ngimfice enqunu ngabe singaphuma ngabaleka. Joseph. And such things ziyenzeka. And also when infidelity happens, sometimes it happens intentionally. Sometimes you are trapped. Bese kuya ukuthi ustrong kangakanani to stand for that. Ungene unintentional, uyithulisa uphakathi. Uqushiwe. And njengoba kusahamba kahle la ngithina, the devil is not happy. Is not at peace at all. And we've got a responsibility. If we have not experienced these things, we have to be strong in the Lord, and we have to pray so that our marriages are protected from these things. The reality is ikhona ezibehlele kwesinye isikhathi asibehlelanga ngoba
bekufanele sibehlele kodwa bekhona ubudedengu somehow and the owner we-institution yomshado uNkulunkulu uqobo lwakhe. The first thing that we need to do to find the foundation of this marriage, ukuthi sim-involve uNkulunkulu abe yi-foundation of this marriage. Then we'll be able to have the strength to carry all the difficulties and fight all the problems and the challenges that are coming to our marriage. Financial infidelity senikhulumile ngayo. Umuntu afike imali enze lokhana ngemali angabe faithful ngemali ayisebenzise negatively, not for the benefit of the family. Imali is there for the benefit of the entire family. And also imali uNkulunkulu gives you so that you'll be able even to bless other people and to support umsebenzi kaNkulunkulu. And uNkulunkulu kunikeze imali ngoba ekuthemba. So uzodlala ama games ngemali, uzodlala ama games uze kuyobonakala ngoba nakho usunemali. I know a friend of ours again. They were a couple. Unkosikazi wengasebenzi, banabantwana abawu-4. The husband was working very hard. Bathola umsebenzi bahamba baya kwenye province. Unkosikazi first thing what mefika wavula business. Yaba prosperous business. Ekubeni prosperous business usiyaqala usejole nomngani kamkhwenyana wakhe because of money. Because of money. So nayo kuyenzeka ilethe uhlevane, ilethe ukungasebenzi ukulimala kwefamily. Okay. Sathi some izinto ezenza kube ne-infidelity mhlawumbe ukungayona imali angisishilo kanjalo. Nokuthi futhi okunye esidlulile khona la ukuthi because of a lack of the sexual satisfaction. If the relationship is not stable, kancane kuyakhuphuka kuyehla, kancane sekunento kuyakhuphuka kuyehla, the relationship is not stable. Leyo nto leyo yenza ukuthi ize ilindele ekutheni kube ne-infidelity either from the female noma kumele, but the stableness must stable kwe-relationship leyo. Kwesinye isikhathi esikhulumile ngama-emotions ukuthi if you are not emotionally stable, you are not, both of you, imoya yena izwane ixhumane all the time. Let's fight for imimoya yethu ukuthi angabikho into eyihlukanisayo, ayingabikho into mhlambe ngonikeza, don't have to write, mhlambe ngonikeza this thing. Oh, okay, yeah, right. Okay. Physically, if physically there are things ezenza ukuthi ningabi sexually satisfied, zixoxeleni lezo zinto. Yibani open, be naked to your wife and to your husband. Just be naked. Angabikho into ongamfihlela yona. Because awunaye omunye. Uyena yedwa. Ma kune problem ekhona, a physical problem, ungazwakala usukhomenta negatively ngezinto ezi-physical. And imizimba yethu sidalwe uNkulunkulu. Uma nginamabele amakhulu ungawathanda amabele amakhulu, usungibuza ukuthi indaba unamabele amakhulu. Uthamashonseni. Uma ungawafunda amabele, wangithanda nginawo, ngithanda nginawo. Avusela umuzi lamabele. Usuzokhomenta ngawo manje. Umsebenzi
wakungwisa amabele. Very important. We are both having a responsibility of stabilizing our marriage in all aspects. We've got a responsibility. Zokwakhala, both of us. And we have to put in something, all of us. Yabona le box lase so. If it was empty, all of us very severely end. Yes. And it becomes our responsibility. What is it that we put in the box to make this marriage work? Omunye okufuneka sikhumbule ukuthi whatever we do, sikwenzela even ingane zethu. The type of life we lead, it's going to create generation to generation. They are going to quote ukuthi lapha ekhaya kwakho ngungane ubaba wayenza u1 no 2 no 3 uqhubeke kuyinganeni zeingane zakho lapha ekhaya kwenziwa u1 no 2 no 3 kwakhona imistake oyenzayo, it's going to leave a trend for your family. And this thing, njengoba sisho, it goes from generation to generation. Ayini mangabe kuukuthi wena infidelity is your style, you are plowing a seed in your family. Some of the things this is inside, we might not be saying bantwana bami nokwenza kanje, but they learn. They are so clever. Noma kune conflict ekhona, the spirit in the house affects the children. Affects abantwana. Makungukuthi, for instance, there is one thing I like, Abraham. Abraham, when ehamba eya eGibhithe hamba noSara. Efika laphayana uSara uyamkhipha kwi-track. Uthi one akathi usiswakhe lo. Wayemuhle uSara. Uthi akathi usiswakhe uyaqhubeka uthi akangene kwisigqilakazi. uHagara. Uma engena kwisigqilakazi ungena uzothola ingane esigqileni. Asiprotect ukhalo lwethu. Sibona uIsrael ehamba eya eGibhithe eyoba zigqila because uIsrael comes from ukhalo kaAbraham. Very important. Whatever we do, let's protect our seed. Let's protect abantwana bethu. When you get involved in global infidelity, you are not protecting your seed. We have to fight and protect abantwana bethu so that the type of life they are going to live is the type of life they have learned within the family. Bese uyaphuma uyolala nalo ntombazana. Sure. Osewala namadoda awu5. Sure. Le mimoya yamadoda awu5. Wow. Uzoyifaka la kuwe lo ntombazana. Wena uzoyifaka kunkosikazi wakho. Uzothi ukuhamba kwesikhathi umuntu owayengenankani usenenkani. Is the spirit asitholile ngesikhathi uphumile osilande kulowa ntombazana. Uphinde olala nomunye futhi. Owalala nabathathu. How many spirits have you connected to your wife? Sure. Nalo sifazane uyakoleta I understand ukuthi ungakanani umonakala and siwenza singekho aware. And then umshado is very spiritual. Uyasho ukuthi it comes from the spirit itself. It's very spiritual. Angeke madoda ngithi ngingwaleka noNgoma ngiyohlala nomuntu wasele-Express eMpumalanga peacefully for 40 years. It's so spiritual. Umuntu wakhuliswa ngamaswazi akubo nami ngayikhuliselwa ngamaZulu akithi. Cultures are different, places are different, geographical areas are different. Kodwa sizohlala peacefully
It's only God that can do that. It's only God that can do it. Nobody else can do that. Right. If there is any sexual problem, no matter how young you are, no matter how old you are, it's very important that your partner knows ukuthi unenkinga khona. Ukuthula nje ungasho lutho kodwa makuthiwa qala uhamba lifika indawo. Uhamba lifika indawo. Akekho sure ukuthi where is the problem. Stress. Umshado is not only sex. Sex is part of. And it. By so saying, I mean to say, if mina, Mam Zulu, need a problem, physical problem, maybe ngiyagula or whatever. Angagcini nje ukuthi kuzwakale lapha ku-action ukuthi kune-problem kungakhulunywa ngaleyo nto. Uma ukuthi unesidingo funa kuye udokotela, kuye udokotela. Uma ethi udokotela, Mam Zulu, wena une-problem, uyagula, let him know ukuthi sekunento esikhona. Ukugula uhlasela noma ubani. Ukugula ufika noma inini. It is very important ukuthi let us, both of us, understand where the problem is. But if I don't understand, ngizothi mhlambe bakuloyile or mhlambe khona labo ba satisfied khona. Ngizoba nama suspicions because I don't understand. You don't talk about these things. What is happening? So it's important that we discuss, and also enye yezinto ukuba emotionally unavailable. Yenza kube khona infidelity lapho sesikhulumile ngalokho. You feeling lonely, you feeling rejected, you feeling you are, you know, nje awuna space, you know, leyo nto leyo ikwenza ukuthi uhambe kuyofuna ngaphandle okungcono. Yizini lezi esikwenza ukuthi ufile lonely ebekhona umuntu lapha endlini. What is happening? Why is it happening? Avoidance of conflict. Oh, selingale issue. If there is conflict, let's try and resolve the conflict. Let's face it. Because it does not mean that the problem is solved. Does not mean let's just resolve all the conflicts. What is important is the approach. It's kind of sneaky to approach it in a bit right. Sebamsani. Yabo, Spanile. I'll tell him cash on the table. Again, that's the reason you're going to be engaged and involved in kunjani lo muntu ake ngiyokuzwa ngibambeke nalomuntu oyedwa njalo ake ngothola ukuthi kanjani afika abambeke awukeke umbambi noxhaka akusabuyeleke muntu umbambi noxhaka umqona tele akusabuyeleke muntu bethi nje ngifuna ivariety ithole yena. Enye izinto yenza kube risky ukuthi umuntu belula ukuthi angene ku-infidelity, mhlambe the environment on which
akhulele kuyona mhlambe it was a norm in the family Yeah. yabo ekhaya nje ubaba nje uyazenzela noma kanjani and so on hey Nkosi yami ngale ngahlala komunye umuzi yabona indaba okuhamba uhlala emizini yabantu ubaba la ekhaya uzoletha intombi umama soxosha inkukhu ukuze ihlatshele inkukhu ezoyidla lentombazana ayiphekele lo mama ube uyena oyiphekelayo ipain yakhona sengizoyicabanga manje sengimdala ukuthi lo mama ipain ayedlula kuyo ephela bathi-ke bathi wakhona kuhambisa afaka ushevu la yeah. But we did indicate that. Okay. Sithenga sekuqaleni lento leya lolu daba esikhuluma ngalo lunamathuna. Kuyafiwa la. Ningahlala ningabi nemali ngeke kufe umuntu. Kungenzeka noma yini in the family ngeke kodwa this one kufa abantu. I remember I think about some years back khona imime yasethi ngiyayisema ivele incwadi emaphepheni indaba lakhona wahamba nomeya lo uthandana nomunye umama wahamba wayolinda ezodrop ingane esikoleni isibhamu sasha washona futhi so baningi abantu abafile through infidelity baningi abantu abafile because ngizothandana noSithembiso ngishadile naye mangithandana noSithembiso ngishadile naye bese umathe uyafika uzothandana nami mina sengibabhanqile la and uSithembise yizwa leyo nto abona nje uzofuna ukuthi umbulala kanjani umathe akafuna i-meeting akafuna ama-discussions ufuna ukumbulala afe ahlukane nefamily yakhe and abantu abenza infidelity ababesabheka ukuthi bayenza nobani nezigebengu nani ababe besabukisisa ukuthi bayenza nobani yona lento ni ayenza abantu abadecent mhlawumbe whatever don't noma ukhona umuntu odecent wenza ufe Pastor. Okay. Ama-effects ayo yilesishoyo ukufa igodi incwadi ushiya abantwana bakho ufe i-anxiety i-depression uthola abantu baseyibhedlela abanye baze baye bahlale kwangempela bahambe kuma-institutions because of infidelity sebephithene amakhanda you have trusted this person you've never thought ukuthi angakwenzela phansi ngale ndlela ikhanda lihluleke ukuyithatha lento le uyithola useyibhedlela kuma-institutions of health of mental health uyithola useyibhedlela because of depression. This is not a child's play bazalwane. This is not a child's play. Ama-effects akhona are so severe. I-anger that eba involved lapho uyahifuzela usuku nemini akulaleki inhliziyo iyagqumagquma ifuna ukuphuma ngomlomo. You've never thought ukuthi ungaba disappointed ngale ndlela. Uyamthemba umuntu wakho. You have done everything to put in this box of your marriage. Yeah. You have put everything, you have put your efforts, you have put your mind, you have put your heart, you have put just everything. What's our call to the corner in the corner? You are trying to make this thing work. All of a sudden, Babu disappointment. Yeah. And then you become angry. Proverbs chapter 5, verse 15 to 21. You should enjoy your own wife
as you enjoy clean water to drink. You would not pour your good water onto the streets. Angeke. Uthatha amanzi from the spring, wathatha uwatshile nje. Okay? So, do not waste your love to other women. Okay? This is easy version. Do not share it with other women. Enjoy sex with your own wife. May the wife that you married when you were young continue to give you joy. May she be as pretty and beautiful as a young deer. May her breast always make you happy. May she love you in a way that gives you joy. So, my son, do not let any adulteress deceive you. Do not enjoy the body of another man's wife. The Lord sees everything that a person does. He knows every path that you go along. Okufihlakele kuyokwambulwa. Ziyohlala obala. Namuhla, we are going to pray, bazalwane. We are going to pray uNkulunkulu ophilayo, umnikazi wezulu nomhlaba, to restore imishado yethu njengoba sila. To restore imishado of our brothers and our sisters out there. Some people, they've got hearts that are bleeding. Ilonda ziyabhibha, ziyakhala igazi because of this. Abanye bathule nje kodwa ngaphansi kuyasho ukuthi ngilimele. Ngenzeka uqweqo lesilonda luvalile ngaphezulu kodwa ngaphansi siyaqhubeka siyakubheka sishona phansi. But today we are going to cast the spirit of infidelity. We are going to seal imishado yethu ukuthi isitha singafinyeleli kuyona. We are going to speak peace in our families. We are going to speak joy in our families. We are going to speak prosperity in our families. We are going to speak love and ubumnandi lobuNkulunkulu ayebakhela ukuthi umshado akube yilona. uNkulunkulu uzoyivikela imishado yethu thina sonke ngegama likaJesu. Sizokhuleka, cela siphakame sibize uNkulunkulu ophilayo, umdali wezulu nomhlaba. Mntaba umuntu wakhe, nami ngimbambile wami.
semande kanga. Kan u khula ngale baba?